And then we will start to be political, include ezinye izinto. Ukuthi people will say, uzinikela kanjani la kungekho khona security. You understand? Uzinikela kanjani la khona umuntu every now and then you are having quarrels, which is izinto evele ezikhona ingxabano yabo. Izinto engeke uzuzi avoid. Yes. You understand? Yeah, 100%. So I would go back to your thing ukuthi okay abantu abanama type. Umuntu uyitype yakhe for as long as you can provide, you can protect. Yes. Once wafika ku environment la kabona khona ukuthi lo muntu lo osofika aba yi competition ngathi he provides more than he does. Sekanti kuqala izinkinga ngithi. Then you go back to the very same thing abantu besilisa bazothi ushintshile uma eqala ukusebenza. Yayibona? Because angithi nathi siyasebenza. We've got ama colleagues angama females angithi. It's another thing esenza ukuthi sibe insecure. Sibona lokho kwenziwa yilaba. Then we conclude ukuthi shoot no Queenette la sebenza khona. She might be doing the same thing. Yes. And only to figure out when you're just there for imali uzokhona ukulekelela na uwenza into zakhe angithi. Exactly. Ama fears wabantu